Osezulwini maphathwa ngobumve akho ubuso wakho ufike intando yakho mayenziwe emhlabeni nje ngoba sezwake emazulwini kusiphe namhla isikwase tuse sithethelele izono zethu nje ngoba nathi sibathethelela zona thina asingenisiye kuliweni nje osisindise
Ngibingelele ubaba omkhulu uAsh uBishop, bingelele ubaba uBishop, baba Ash Diakon, Lady Ash Bishop, Mama Bishop, Mama Diakoni, abefundisi bami, omama ulusha lonke Sunday school nomdlalo wensimbi egameni lika Jesu Kristu, amen. Nkosi yami bangiphoxa ke manje ekade sihamba nabo lo amen waba uphelele. Hallelujah. Nje ngedluzela yona yomela manzi kanjalo moya wa umelewe nakakhulu. Hallelujah. Ngesikhathi ngisho njalo uzobe sondela umfundisi azosamukela njengendluzela yona ngiselethepha kanjalo kanja umelewe kusithemba yakho futhi njengendluzela ke njengendluzela
Ngokukhethekile namhlanje inkosi ebandla amen. Mkhulu wethu umhlonishwa u-SE uDuyaza amen. Ingelele ubaba wethu Babu Bishop uThwala SS alibonge igama lenkosi. Buye ngibingelele umngani wami omkhulu ongithandayo nami ngithandayo kakhulu. Siyathandana nje sonke bancela alibonge igama lenkosi. Bingelele ubaba Ashti yakhono uzwane alibonge igama lenkosi. Bingelele ubaba uKuphuza abefundisi bonke egameni lenkosi amen. Bese ngibuya ngizobingelela komama ngibingelela ibandla lonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu amen. Khanya yaxolisa bancela angazizi kwenzakalani kodwa vele kukude lapha siqhamba khona. Alibonge igama lenkosi. Esasinabo from Monday bayazi ukuthi bekwenzakalani. Abathuki ngokwenzakala manje. Alibonge igama lenkosi bancela. Cha bazalwane mina kuncane kakhulu engikuzele ukuzonamukela abathandekayo enkonzweni yokugcotshwa kwebranch yaseNkazimulisweni. Alibonge igama lenkosi. Emuva namhlanje akusiza ukuba inqolobane le. Alibonge igama lenkosi. Sekuzoba iseNkazimulisweni yakhe. Alibonge igama lenkosi. Mawuthanda ukuyibiza ngesingisi sungasho ukuthi ise his glory yes Nkazimule glory ne yes. Alibonge igama lenkosi. Ibranch le esikuyo kungani sisho njalo baba uAshi ingoba siyibonile inkazimulo yakhe esehlisela yona. Alibonge igama lenkosi. Asiyizwa ngendaba uyabona le yokuthi uyabathwala bakhe uyabahola endleleni. Sikubonile lokho esithwele. Alibonge igama lenkosi ukuthi noma ngabe abantu bayashintsha bethembise into bengayenzi kodwa lo kukhona lo othembise ngajiki. Alibonge igama lenkosi. Uma sesithwelwe uye kufanele ukuthi singasakhathazeki ngalutho. Alibonge igama lenkosi ukuthi wenda yenze njani namhlanje asikhona ukuthi lokho. Alibonge igama lenkosi ukuthi abantu bazofika noma bezokufika akusesikho kwethu ngoba kukhona esihamba naye. Alibonge igama lenkosi ngoba kukhona kuye nosithumileyo. Alibonge igama lenkosi. Ayikho into emnandi mkhulu njengokwenza inkonzo kaKristu. Alibonge igama lenkosi ngoba uKristu uyazenzela uyazithwalela uyasiphathela umsebenzi wakhe. Alibonge igama lenkosi. Uthi usane frustration ukuthi okuthize kuzokwenzeka kanjani evele fike nesolution. You know why? It's because yena ubufakazi ukuthi yena uyithwalela wakhe umsebenzi futhi uyayilondela wona uyayiqondisela wona endleleni. Alibonge igama lenkosi. Hayi ngithi bebengekho awu ngithi bebengekho shame on you. Alibonge igama lenkosi. Akebethi ngezandla ebesikade sinabo kusukela manje saze sayivala izolo. Alibonge igama lenkosi. Alibonge lapha mkhulu ukuthi bekwenzakalani. Alibonge igama lenkosi. Siyabonga bazalwane. Ayibezisha mkhulu igodlo engasathane ayibezisha khona ngibona izolo kwenzeka la. Alibonge igama lenkosi. Ayibekonakele kakhulu into ebesiyenza kahle asinandaba nezakhiwo ngoba isigodlo baba into nje eyakhiwa khona nesenkosi khona nezikasathane. Alibonge igama lenkosi. Thina ke igodlo besilwa nazekasathane ukuthi masishe. Alibonge igama lenkosi. Kungagcini ngokusho indonga besifuna abakhe
wena wakhe wesigodlo sikaSathane nansi indodana yomuntu izokukhulula awalibonga igama lenkosi bathandekayo futhi uma isikhululile yoba ngokhululekileyo impela futhi ukhululeke ingunaphakade alibonga igama lenkosi asikhuluma thina besingakhuluma ngokukhululeka kwesikhashana ukuthi hambe uyosebenzisa lokho uzothi uma usakudla lokho alibonga igama lenkosi uzobukhululeka cha besikhuluma ngegazi likaJesu besisho njalo mkhulu sesizoyivala namhlanje alibonga igama lenkosi ngathi besingayivala kahle engathi besingayibamba leya level alibonga igama lenkosi ukuze nobani azothi mayesuka la alibonga igama lenkosi ethi my life will never be the same again alibonga igama lenkosi noma akukwazi futhi akusoze kwenzeka ukuthi uhlangane nendodana yomuntu maqedwe izinto iqhubeke zifane maqedwe kungabi khona ubehluko alibonga igama lenkosi bathandekayo uma sewuhlangene naye ukhona okwenzakalayo ngizomukela mkhulu ngizothi bazalwane namukelekile ebranchini yethu eseyintsha alibonga igama lenkosi eya prophet wakudala alibonga igama lenkosi ubaba Ashi ngaleso Archbishop ngaleso sikhathi wayesubaba bishop namhlanje isiprophet osabo ababe siprofethile siyamanifesta sesiyenzile thina-ke sesibokwazi ukuthi yona ungumlondi wethu futhi okuthenjiswe uye akusoze kwaphikiswa umuntu futhi kuyenzeka no matter what alibonga igama lenkosi ngoba uma kuzofezekiswa icebo likaNkulunkulu alibonga igama lenkosi kunezinto eziyokwenzeka mhlawumbe thina semhlabeni singayi understand mhlawumbe zisiphathe kabi kanti uNkulunkulu unecebo lakhe afuna ukulifeza alibonga igama lenkosi sekunjalo mkhulu namukelekile bangcwele nabazalwane bonke bamukelekile kodwa vele bazalwane kusekhaya la alibonga igama lenkosi noma ngabe kuthiwa sisahleli phansi kwethendo kwamanje alibonga igama lenkosi kukhona idumo esazoba khona lapha ngezansi not just isakhiwo alibonga igama lenkosi ngoba phela kuyenzeka abangcwele abazalwane mabezakhela bona beshaya izakhiwo ezitsetsile kodwa masekuyiwe endlini kaNkulunkulu kwenziwe nje alibonga igama lenkosi sekwenzela ukuthi hayi sichithikala kukhona into ezokwenzeka la namsele prophet amkhulu njengoba nani na prophet uthi khona into ezokwenzeka la alibonga igama lenkosi nizobuya nani senizofakaza ukuthi owayemfundisi ngaleso sikhathi wakule branch wayeshila ukuthi khona into ezokwenzeka ngoba izokwenzeka alibonga igama lenkosi ngiyabonga mphathi ohlelo sengabe siyona mangathiwa siqala phansi njengamanje into ekade yenzeka uzomfakazela ubaba Ashi uthi yakhona ukuthi into ekade yenzeka kwamina ebingithusa mkhulu into ebikade yenzeka lana cha ngifuna ukuthi mkhulu into akasibizele yona uBhungane akasibizelanga ngishilo lento izolo nangolesithathu ngathi asibizelanga ukuzonqaka imoto lana asibizelanga ukuzonqaka imisebenzi nemizi ibandla mkhulu esikhathini esiphila kusona bagijimela izinto kodwa abamfuna umnikazi wezinto uma ufunda iBhayibheli ethi funani mina kuqala then okunye kuzokwandezeka uthe mayishumayela umfundisi uShando wathi siqoba inyama uma siqoba inyama bazongifakazela obaba ukuthi uze wakudemonstrate wathi hlalwa phansi kanje bethi qoba lemva iqobe ngapha ngathi igange ngapha ekhethe kwenoni uthe seyivala wathi ngethembile yona leyo nto xa umdlalela ama strings bethe sesisomisa uAsha wathi ngethembile yona leyo nto ukuthi uqalile umsebenzi uza kufeza
Ngiyayithanda kodwa mayisho ngesiGreek ethi ngiyethembile yona lento ukuthi oqeda umsebenzi uzakuqala. Okusho ukuthi niyaqeda engakaqali. Ngenkathi abantu be-expect ukuthi uyaqala kanti uyaqeda. Hallelujah. Wabesethi umvangeli izolo wathi izwi likaNkulunkulu lidabula amahlathi aseKhadeshi. Wathi liphuzisa isilwane esingaphuzi ibhabani. Hallelujah. Ngicela uvele nginikeze Bishop ngoba manje kuzovele kwenzeka okwenzakaliso lo kade sizogcoba ibranch namhlanje asiselanga ukuzovangela. Hallelujah. Ngiyenzana induli kwezwala mebaphe Bishop ngibingelele kumamu Archbishop ngibingelele kumamu Bishop Babdikon Mzalwane nomama wakwakho bafundisi. Hallelujah. Charles ikhoni bomama befundisi sanibonani, bavangeli sanibona, bashumayeli sanibonani. Hallelujah. Ngabavuma ngabo bomama umenyane lonke abazalwane bami incikazi sanibonani. Sanibonani bantu abasha ngegaba zenu sanibonani. Sanibonani bashayi bensimbi sanibona. Sanibona Sunday School. Siyambonga uNkulunkulu bangcwele ngale nkonzo enhle kangaka eyenziwe ile branch yethu. Ake shayini ihlobo bangcwele. Yale branch yethu engayigcina ngiseyinsizwa. Sengangabo phungane lapho. Mina ngangathumeli ukwakha imvuselelo. Angeze ngithumele ukwenza imvuselelo. Onke lama branch akhona enziwa ngoba ngenza imvuselelo. Yisho yona lena njengiyikombe lena. Yona kwayona lena njengiyikombe. Ngangenza imvuselelo khona. Angazi ukuthi ngisho yiphike kuba angikhombanga. Ake ngishayele uphungane ihlombe nebandla lakhe. Awunaze nayenza into enhle. Ngiyabonga kubefundisa isupport eninike lensizwa kwaphungane. Bengithi ngizwa ukuthi umfundisi ubani ule very good bazanishelana abafundisa ihlombe. Yona ndawo ke lekushumayele khona nje ngiquleke. Ngifike ngeveni mina ngizothatha kuthi usequlekile umfundisi ubani. Bekwenze bani kade sepulpit eshumayela. Angeke ngiqinda amandla. Ora manje uzofuna so isikhathi sami nami nengithi into engithuthubeza ngaso lesi engisinikwa ophungane uzonqindeka amandla. Zwani ngiqindeka amandla. Bese uyalimala emoyeni. Yezo kwitshosha ibitwe balapha. Itwebithi intshosha. Ithi khona uhlobo labantu.
Hallelujah. Which is very good. Msebenzi wabefundisi lowo. Msebenzi wabashumayeli lowo. Msebenzi wabavangeli lowo. Hayi kuzofuna ukubanga nami ipulpiti. Pulpiti ya. Bese ngishela lensizwe engihamba nayo yakwaThwala. Bisilunguza ke uMangethe. Bese ngiyavala. Senginqunda amanzi. Wathi cha. Ngeke ngivume unyawo lwakho lushelele. Awuthixo akavumanga onemi. Wathi cha. Ngeke ngivume come along, man. Nakho ke silethi ibusiso. Sizothi qhubeka, qhubeka, qhubeka. Uphekeni lapho ngani awuphekele abantu bakho balambile ngiyabona ubahlunguze kakhulu lapha phakathi kwensuku sengibathi abakubusise bathi qhubeka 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 qhubeka. Owenza lenkonzo akafiki la ibandleni. Amen. Angimukelanga. Unjengani nonke nje banibuka nonke la akekho wafika la. Bonke abantu bayinikela. Amen. Ekhule umfanyana waye kuyiSunday school bebe umfanyana nje impela. Ngathi ngelanga ngimi sengibabuza nje one by one bafuna ukuba yini masebe badala. Bekhuluma abanye ngifuna uba udokotela. Abanye ngifuna uba ukuthi babe sabancanyana nje ngabafana. Oyemncane futhi kakhulu phungana wayengaka labafana. Ngifuna uba ukuthi uma kufika kule nsizwa le ethi ngifuna uba umfundisi. I'm a very good boy. Uzoba umfundisi. Sithi wayebuka kimi ngimphambi kwakhe. Ebona ukuthi kuhle ukuba yini umfundisi wathi ngifuna ukuba umfundisi. Angethuki. Akwethusi lokho akwenzayo. Amen. Angethusi nje. Uyabona ukuthi lo muntu lo isiphiwe uNkulunkulu wasitshala emncane. Lento ayenza wayithanda evele njani emncane. Khula boy. Amen.
khula nje ungesabi ukhule. Qhubeka. Yabona kukhulu umuntu oyedwa phakathi kwethu. Suke sikhula sonke. uJakobe wayenamadodana awu-12. iBhayibheli lithi uNkulunkulu amehlo akhe wawabuka konke la madodana, kodwa amehlo akhe ayokugcina indodaneni yokugcina. Lithi iBhayibheli indodana yake yalala ebusuku. Sengiyatshumayela. Ithi umuvu ekuseni yavuka nephupho. Yasixoxele ekhaya, yaqala ngoyise, baba nomama ngiphuphile, uphupheni mfana wami. Phuphe sakhe ithu. Lona lo muntu wephethe isithungo sakhe. Amen. Kodwa ngithe ngisibone sami sathi siphakathi nendawo. Ngithe ngiyibone zenu zathi iguqa seyikhothamela lese sami. Oh hallelujah. Atuyise yamfana. Ushuthi mina nonyo nabafowenu sokhothamela wena one day. Athule ngaphendula ngoba wayengazi yena. Wakwazi umnikazi wethu. Ukuthi siphi isithunga esikhothamayo akuwona wakho umsebenzi. Okwakho wena ukwathi ukwazi ukuthi uyisiphi isithunga kulezi zithu. Akukhona insizwa endala lapho Rupe. Zapodla sithi. Amen. Isikhathi esiningi uma ususebenza khona abantu ababhodlayo. Kwenzakalani? Lithi iBhayibheli kwanganela lapho. Iyabuya indodana ethi baba noma mphuphile. Amen. Kukhanya. Amen. Hallelujah. Ngaphuphi inkanyezi. Ngathi kuyakhanya. Ngithe ngibona ukukhanya kwakwenyuka ngaphuphi inyanga. Sekukhona inyanga la kwakuthiwa kuyakhanya impela kwathiwa sekucosha inalithi. Kodwa ngithe ngibona kwase kunelanga. Kwase konke kukhothamelila. Inkanyezi zakhothama. Uyabona uma uMose beka induku phansi. Zikhona ezinye inyoka. Bese ibona bese zikhothama ezinye inyoka. Basithi ngegama lakho Jesu kuguqa konke. Yakhothama. Ningisize batabami. Ungabikho umuntu ovusa inzondo emsebenzini kaNkulunkulu. Kungabikho umuntu ovusa inzondo emsebenzini kabani kaNkulunkulu. Njoba nenza inhliziyo nje kanjena nibamba amabranch wabambeni kanjalo udu. Aqhamukenye ngingabeka ilena kuphela. Aqhamukenye nobambisane njengoba nje vele nibambisane. Mawuyilanga uvuma. Ma uNkulunkulu ethe uyinkanyezi uvuma futhi. Ngoba iphoze ngeke ifane bazalwane. Uma ethu inyanga yakuyakhanya kona sithi qosha inalithi kodwa uphiwe inyanga njalo ngeke kujike uma sekufika ilanga khothama. Umfana
abafana bamdayisa bemdayisela iqiniso bathi kungcono enziwe njani adayiswe eqinisweni babethi akabulawa uRuben ngenxa ukuthi bayebezalwa unina oyedwa naye wamshiya enhlizweni ongenana singamdayisi uma nasimdayisi asingambulala ngisekhona ke wothi maqhamukila ngaphakathi kwenu ubona uNkulunkulu kukhona umuntu amsebenzisa kahle ungalwi naye usondele kuye meseke ngoba ngenkathi ephakama yena uNkulunkulu usuke niphakamisa nonke ukuthi wena unakile ukuthi njobe ephakama nje nawe wenze njani uyaphakama izolo kade ngixoxela Oswela sine meeting ngithi mina ngiseyinsizwana nje ngikhula inkosi yala kwaMpukunyoni ngicaba kwangama 1980s inkosi kwaMpukunyoni umzondeni wangithatha wangifaka emotini wahamba nami sayolundi masifika olundi kwanginamakhosi onke lapha nesilo nomntwana kaphinda ngene bese ngihlala lapha amakhosi sengena endaweni yokudla edle bese silo sitshela inkosi ayingibize ngizongena etafuleni lapho behlezi khona I was a boy ngeza mina ngisuke emzini ophofu ongenalutho lapho sasifuna silale ezidlile khona simbonga uNkulunkulu hambe ngokunyonyoba ngiyohlala kuleli tafula fike ngihlale khona namakhosi abantu abadala nkosi yami yize ukuthi angiqualify ukuba la kodwa ngahlala badisha kwanze kwafika nakimi ukudla ngadisha ngadla ngabuya ekhaya ngine pride enkulu kabi ngangizizwa ngihayi ngendlela isimanga ngafika ngatshela ubaba nomama ukuthi ningangithathi kancane bengisetafuleni la okuhleli khona isilo sadisha isilo le bhole kade disha ize yafika nakimi nami ngadisha lokho kwenza ukuthi ngihamba nomuntu ophakeme mina ngaphakeme hamba nomuntu ophakamisa uNkulunkulu mina ngakangiphakamisi ukube oRuben bathi khanya mfana wakithi soba zinkanyezi sizokulandela emva kwakho ngabakaze bekuzwa ubuhlungu ma umuntu ephakamisa noma ubani phakathi kwethu asimnike support noma ubani hayi ukukhetha ibala noma ubani asimnikezeni ini isupport Ansangizwa sengiyaqeda inkulumo yami senifuna ukuhlala phansi amen izolo sikhuleka emhlanganweni besinawo ngoba thina kwethu inhlangano siyakhuleka okade sikhuleka usifundele izwi lika Moses noAaron nempi uMoses uNkulunkulu uthi wena Moses awuzukuya empini uzohamba uyokhuleka wena Aaron uzohamba uye kuphi empini uma elwa uAaron uMoses ekhuleka kunikwa isiyalelo sokuthi bophakamisa izandla zingehli uma zike zehla impi kaNkulunkulu izoxoshwa iBhayibheli lithi basithatha iseluleko
wayiphakamisa uMose izandla yadudula impi yamaFilisti ibandla likhona ngoba izandla zazinjani lithi iBhayibheli ababekhona bambona uMose ukuthi izandla seziyakhathala bafike bameceleni benze njani bambaba abashonga ukuthi suka Mose sesokuphakamisela izandla babengasho izandla kaMose ikhathala awupastor awudead sekufanele ngenezeth izandla manje ayifresh kodwa lithi iBhayibheli bazi ukuthi izandla kuthiwe iphakama kuzona ezabo eyikabani ngakho kuMose aseseke izandla zakhe hayi ukuyisusa ibandla likhona kuthiwa kwala noma nabo sebekhathele kodwa sicinga manje kodwa la matshe azokweseka izandla yakabani zikaMose sizovula ibranch bathe baba asifundeni izwi kaFishana chapter 11 Genesis sibheke uverse 5 no verse 8 verse 5 6 7 and 8 Sofunda incwadi kaGenesis yes chapter 11 Isihloko sithi umbhoshongo waseBhabheli. Hallelujah. Nisekhona la endlini. Yes. Verse 5. uJehova wehla ukuba abone umuzi nombhoshongo okwakhiwa ngabantwana babantu. Mhlambe engcono ukuqala kuverse 1 lesi. Amen. Kuze sizwe kahle le ndaba engixoxa. Verse 1. Yeah. Umhlaba wonke wawunolimi lunye. Lalelani. Ukukhuluma kuwo. Kuthiwa lo sonke lezweni sasikhuluma into eyodwa angazi nami kwakulimi lolu. Nicabangani? Isgreek ayingeke isgreek laso siqhamuke lapha eBhabheloni. KwakuyiSizulu. Hayi. Angiyazi le ndaba. Yes, umhlaba wawunolimi olunjani? Qhubeka. Kwathi ekusukeni kwabo empumalanga Yes. bafumana ithafa ezweni laseShineari bakha khona. Nabo ke sebeseshinyari bafike bayakhe eshinyari bayikhulumela into eyodwa njalo. Qhubeka. Base bethi omunye komunye, wozani ake senze izitini sizishise. Izitini zaba ngamagatsha ngamatshe abo. Oh. Nebitume laba ludaka lwabo. Oh. Bathi wozani Yes. asakhe umuzi nombhoshongo osiqongo sawo sisezulwini. Oh. Wozani asakhe manje umuzi osiqongo sawo ukuphi? Bayazi khona ezulwini. Bona bala emhlabeni. Bafuna ukuyofika ubona izulu manje. Asakheni into ezofika kuphi ezulwini. Asami. Sizenzele igama. Yeah. Funa sihlakazeke ebusweni bomhlaba wonke. Yes. uNkulunkulu uthe zalani nigcwalise ini. Bona bafuna ukugcwalisa umhlaba. Bafuna ukuhamba Qhubeka. uJehova wehla ukuba abone umuzi nombhoshongo Yes. okwakhiwa ngabantwana babantu. Yes. uJehova wathi, Nango uNkulunkulu usethi ake ngobuka le nto. Kwenziwani lapha? Aw amen. uNkulunkulu njalo uma sekwenziwa into angayiboni kahle uyese ezobuka. Weyini le? Angisaboni ke kahle la. Amen. Abantu fanele bemlalela uNkulunkulu. Qhubeka lehle. uJehova wathi, Yes. bheka bonke basizwe sinye nolimi lunye. Yep.
yikho abaqala ngakho. Yeah. Manje abayikunqanyulelwa lutho abahlose ukulwenza. Yeah, man. Hlala phansi. Uma efika lapho uJehova into ayibonayo. Uthothi laba bantu banjani? Bayisizwe sinjani? One nation. Amen. Futhi labantu bakhuluma ulimi olunjani? Kunento ayishoyo lapho. Uthi yonke into abawuvumelana ngayo akekho ongayinqanda. Ngoba labantu bayisizwe sinjani? Futhi bakhuluma ulimi olunjani? Uma bethatha isinqumo resolution akho umuntu osivimba. Amen. Nisekhona abantu bami. Laba bantu bayisizwe sinjani? Futhi bakhuluma ulimi olunjani? Uma bevumelana akekho umuntu okwenze njani oyokubavimba. Bayisizwe sisodwa. Futhi bakhuluma ulimi olunjani? Olulodwa. Abavimbeki. Ukuba into eyodwa kukwenziwe uma nibaningi. Kodwa ni into eyodwa kunenza ningavimbeki. Uma ibandla lilikhulu noma kangakanani lizoba ibandla lile. Oh amen. Kuzoba ibandla linjani? Libe no bishop onjani? Likhuluma ulimi olunjani? Akukho sothi sokwenza kungenzeki. Uthe ubhungane uzowakhe isithabathaba somuzi ngale. Uma sisodwa sikhuluma ulimi olunjani lesithabathaba sokwenzeka. Ake ngixoxele ngamaNazaretha. Niyabona amaNazaretha? Niyabona amaNazaretha? Niyabona kangakanani? Uma ungawakhumbula ngenkathi ewodwa engakahlakazeki phakathi. Kusho ukuthi lokho ayikho manje bungamultiply kathathu. AmaNazaretha uma esuka la AmaNazaretha afuna ukuba namakhosi amabili. Amane kubange ukuba namakhosi amanjani. Afuna inkosi enjani. Ngamane kuwe enkantolo impela kufanele kuphume inkosi enjani. Ngoba bafuna ukuba into enjani ukuze bekhuluma ulimi olunjani. Uma Church of Christ niyithanda ake niyekile ime imbili. Uma leli bandla ukuthi nenze njani niyithanda. Niyafuna futhi libe yinto eninjani engavimbeki eniyithandayo. Niyokwenza lokuthi sikhuluma ulimi olunjani. Sibe ibandla linjani. Eliholwa ubishop onjani. Ungasitheli ngalo ubishop umbize ngentsha. Ngapha ubishop wakho musungale yintsha. Aningizwe. AmaNazaretha ngizokwenza ngo-example phela namhlanje. Asuka la egili kuphe egilibani. Angazi khona lapho ke. Ahamba ubona lo muntu ukhona udadewethu olangakwanenela. Wangishala uPhuthi, yebo. Awuyazi ufuna ukuya enkonzweni Phuthi akunamali. Ngicela nje ungilekelele ngamalini. Noma u70 rand nje mfowethu. Manje lo 70 rand wenze njani?
njengoba ngihamba manje nje sengoze ngibuye emavikini amabili azayo ngoba sifuna ukuthi kuze kufike umgido sikhona. Uyabazi into abantu abayithandayo akanamali uboleka nje u70 uyobulawa indlala le ngento anjani ngoba bakhuluma ulimi olunjani olulodwa. Uyabona uma izwi lenkosi ithi ubani ongalwazi ulimi uthi lisithe sinjani kodwa sishisa izwe le yini igama uzangale ngala zolisho kodwa khona manje angazi wathi Enkazimulisweni ngizokhuluma ngizokhumbula ngonkazi le brand kankazi le umiyohlala ibuka umfundisi oyedwa aningizwa ikhuluma ilanguage yomfundisi wayo ayikubhidlika kodwa le bread awufunde lihle uthini uJehova uthini verse elandelayo verse 7 yes wozani sehle siye ukusanganisa ulimi lwabo ukuba bangezwani 1 hlala phansi uyabona ke uma sekufikela ilimi zethu khona ingasezwani khona ibandla liseke bungani uma usuthi umuhlezi nabantu bakho la uthi angingende wamakhehla mina kuyobe sekufika umonakalo ngesikhathi ngena kuleli bandla angumfana sithe sakhonza kukuhle uNkulunkulu wasithathela uBishop Mangameli wethu angakabikho uBishop usiya wamthatha usiya ngangumfana ke oactive omthandayo uNkulunkulu osebenzayo ebandleni kakhulu abasekho ke manje abantu abadala la ubongi nogogo uthwala abakhona abangakhuluma lento nothwala umfundisi mhlambe nomitha bayayazi amen sikwasiyaya ibandla imajority yebandla yavumelana nami ukuthi yimina ofanele ngithathe isikhundla sika Mangameli njengoba usibaba usiyaye seshonile kwaba khona udonsisana okukhulu ebandleni khumbula ngelanga lokugcina sikhona lapha bafika kwakunezilo utheke siphathe umfana wenkomo thina futhi ngaleso sikhathi noma Mthembu wangabi bikho ngoba kwaku 1988 bathe besuka omama uMakhanyile wayehamba phambili wawusemusha wena Maxaba wawuseyintombi ngaleso sikhathi omama baxaba uMamkhanyile babebuyela nomama bethi cha besho kubafundisi siyabonga asingabe sayixoxa le ndaba sesibuyele eceleni sesibona ukuthi iqhubekani nina enibadala thina sesihamba nomfana wenkomo siyovula ibandla elisha nomfana wenkomo umuntu wayezethethe yena umkhulu uthwala ngane yami ngibona ukuthi kubuye kube buhlungu uthe uma sekubona ukuthi kuyabhidlika ngabacela omama sayixoxa le ndaba ngathi mina bomama ngeke ilunge lento uma ngase kwenzeke kanje kukhona obaba phambi kwami abadala ngoba angizukusithola isibusiso amen but pho manje ubona ukuthi ngathi mina akubekwe bona obaba labo mina ngizohamba eduze babo ngibalekelele ngibaseke amen ngiyakhumbula nje umkhulu uSimelane le ophongo lungomunye wabakhulu ababe hamba phambili ekuthukutheleni bayithukuthele kakhulu but pho wena ubona kanjani ngathi mina asiqale ngayo basibekeni baba umkhulu uSimelane wayeqinisile ngokuthukuthela ngoba vele yena wawubona ukuthi ungemuva kaSiyayi ukube nje ngathi uma kwenzeka noma yini
sesizobeka nanga umfana sesiyeka intshosho nothwala. Niya understand lento? Hayi kwathi uma sesibuya sebezothola ireport omama ngambona nomkhulu uSibelane kwehla imthindi lapha ngambona emamatheke wayengakwazi ukuthi ngu-Eric ethi ngu-Ellen wathi lo mfana lo no-Ellen uyaphila lo mfana lona kade ngambona uyaphila lo mfana lo uzoba utondo lwami uzohamba ngapha eduze kwami sambeka umkhulu uSimelane waba umangameli wethu. Niyangizwa bangcwele? Angisebenzisanga i-majority vote, angisebenzisanga i-popularity ukuthi mina ngibukeka ngisemusha ngisengahamba, kodwa ngasebenzisa ukuthi uyahlonipha uNkulunkulu, uyahlonishwa uNkulunkulu. uNkulunkulu anibusise.